Hayi bafowethu, yabona makuthiwa khona iy'nkunzi, hayi inkunzi le bafowethu. uMkhaya wami lo wasenkandla, hayi inkunzi. Yabona uNgizwe ubesebenza kweminye imisakazo emikhulu eSouth Africa, ehola isalary yakhe inyanga nenyanga. Impilo iqhubeka nje kukuhle konke, yabo. Ekwazi ukwenza izinto ezenzela izinto eziphezulu. Waphela-ke umsebenzi-ke ngoba impilo ngeke uyigaranti. But engikuthanda ngoNgizwe, uthe makuphela umsebenzi yokuqala nje ayenzile ukuthi amukele ukuthi akasasebenzi. Bangalokho eqamba amanga eshona le. Enye yezinto efuna siyifunde lezo ukuthi uma uphela lo msebenzi nje, amukela usho nje mayikubuza ukuthi hayi uphelile umsebenzi. Ungalokho uthi uselivini uqamba amanga uyikhohlisa wena. Ukuze uzokwazi uthola usizo nje, khuluma iqiniso. Walikhuluma iqiniso. Waqhubeka nempilo. Ngizwe bafowethu ukwazi ukunyakaza umhlaba engasebenze njalo, yabo. Uyabhukhwa. MC uphambana nabo abasakazayo kuyimanje, yabo. Akasakazi yena akasasebenzi kodwa noma ikuphi la khona ingqwele uyamthola. uOmega lo odlisayo no Brainwood laba abadlisayo uphakathi umfice ugqokile akanankinga nje nencuba fethu wena nje usungazi umdabukele. Okay laba bagibele entabeni lapha bethi umdlalo wobhuti uyagibela naye uyinxusa la kwa JSC. Wambona umuntu engasebenzi inkampani nje vele isuke inikeza umuntu ongasebenzi imoto. Wo TikTok ukhona ubhajwa phakathi nedatha lelibizayo ukhona mfowethu. Hayi umfoka Mchunu, hayi inkunzi bafowethu. Hayi bafethu be kanjalo ke lensizwa njengoba uzwela lapha nekade izincomela lapha insizwa uNgizwe Mchunu umfoka Mchunu lapha engamagalelo nje akhe lapha nakhombisa ukuthi ke akayi emuva kepha ke uyaphambili ke bafethu. Sikhulumele insizwa kuga nami ngisengakusho kodwa ngisaqhubeka kuyimpela amazwi alo insizwa ukuthi ngempela maningakaboni impela ukuthi umacingwane inkunzi ngeke impela niphinde niyibone bafethu. Bekona ivideo ehamba phambili ngikhohle ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare bese ke nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.